Abashayeli baphume ngobuningi beyogcwalisa uPetrol. Amagaraji amaningi akhahlamezekile ilawo akwaShell. Lokhu kubaqo ngenxa yezikhukhula. Kuthiwa kwamanye amagaraji abebaqalela abantu ukuthi bangagcwalisa kangakanani. Leli garaji elisemhlanga eThekwini livulwe sekudlule isikhathi ngenxa yokubambezeleka kokuthutha koPetrol. Abanye abashayeli bathi baphoqeleka ukushayela amabanga amade befuna uPetrol. Ngoba asikwazanga ukuthela izolo emagaraji sekusebenza amabhawuzi awu1 sebeyasikalela ukuthi faka u300 kuvele sekuyonakala. I live in the area and we've been driving around last night looking for fuel as well, and most garages were just out of fuel. People were panicking, but luckily we've got some colleagues in the area who advised us there was fuel that came through this morning. So yeah, we're also a bit concerned about what's going on. Now I went to Pick and Pay. There is no petrol there. I have to come a little bit far. How can we manage? What is happening in this country? The best country I ever have seen in the world. What happened? Osomatekisi bathi lokhu kuzoba nomthelelo omubi ebhizinisini labo. Sidlulisa ukukhathazeka okukhulu ngebhizinisi esilibona lizobuyela emuva. Kwazi sisuka ezikhathini ezinzima. La bekune looting khona, la bekune COVID khona. Njengamanje isimo sezulu sivele sasibuyisele emuva kanti bese siqala sithi siya recover. Ngekhathi zasemini abashayeli bakwazile ukukhululeka. Abasemtateni bavula umzila ukuthi kuthuthwe impahla ebalekile njengawo uPetrol nemishanguzo konke okusuka emtateni. Kunengebhe, indaba ze SABC eThekwini.